Asibingelele nabakaMamonga oSuthu, Mamonga kaBulali yasizile uqotha imbokode nesekelo silwana enkunzi imbili. Ube wayelwenenye kwakuyikumfanela iGula TV igama usiboniswa kwaButhelezi intondolo eminyama yaGoldcast. Mahamba phaqaza njengentondolo uGqosotha Infante ngelungumdebe endaweni yamaXhosa iGula TV. Ongakwenza ukuthi usilandele ku YouTube kanjalo ku TikTok na ku Facebook usubscribe khona. Namhlanje sijonwa ke ngumhlonishwa usomlomo umkhandlu umzinyathi umkhandlu wesifunda sasomzinyathi ubaba ke ukhansela uthi Al Kunene. Sikhuluma naye ngendaba ke njengoba kuphela uJuly siqeda ke inyanga yamadoda eNingizimu Afrika la khona isuke kubhekwa khona ama issues noma izinto ezithinta abantu besilisa. Uye njengoba namhlanje bihambelela endaweni yaseNquthu ke uye wathi fahla kancane ngodaba lokuthi ke iziphi izinto kumele sibheke kakhulukazi yobethi ke ngonyaka ozayo uyayibophezela ukuthi kuzoba umsebenzi wakho ukuthi kwakhiwe indawo eyivulelekile ukuze kuzoqinisekisa ukuthi ngempela amadoda abhekeleke. Mhlonishwa asibingelele sikwamukele kwiGula TV. Ngibingelele Shenge, ngibingelele nababukeli emakhaya, ngibonge ithuba engilitholayo mhlambe indaba oyithintayo ethinta inyanga yamadoda onokuyinyanga esikuyona njengamanje. Ngifisa ukuthi ngikuphinde ngikushilo ngaphakathi ukuthi kusuka ngomhla ka1 kuze kube umhla ka31 iqiniso lithi amadoda nawo ahlukumezekile futhi ayahlukumezeka. Yes. Ngiyakuvuma futhi ukuthi amadoda akhona ahlukumezayo, ngiyakuvuma lokho, kodwa iqinisele imsulo ukuthi amadoda ahlukumezekile. Ngakho kufuneka ke kusuke sibheke izinto ezihlukumeza amadoda nezidala amadoda ukuthi agcine sezilwane, ukuthi yini leyenza ukuthi umuntu ashintshe egcine seba yisilwane, ngoba kwenza ngazi ukuthi amadoda wona ayahlukumeza kuphela kanti nawo ayahlukumezeka. Indoda ke inkinga yayiyodwa ukuthi ayikwazi ukukhala, ifana nemvu kuphela into eyenzayo iyenza yona, igcina isiyenza into ebhedayo ngenxa yokuthi ayikho inkundla evuleleke kahle la madoda enakwa khona ngempela ngokuhlukumezeka kwawo. Ngeke ngakuveza lokhu Sheng ukuthi ayikho into ebhlungu ukukhulisa ingane, ukhulisa uyiqeda ingane, uthi usuyikhulisile wayiqeda bese kuvela ukuthi akusiye yakho. Awuyibuze wena lapha ekhaya, uyibuza ukuthi uma ngempela ungakhulisa ingane kuthi sekufike egcineni ukuthi ingane ngabe iyosebenza bese kuvela uyise ukuthi egcineni uzigcina usuhluleka ukubamba, ugcina usewenza into ebhedayo, kodwa bese kuthi lo okudalela inkinga kuba ngathi yena ubekufanele ukuthi akwenze. Iqiniso limsulwa lithi bakhona abantu besifazana abahlukumeza amadoda, zikhona izingane ezihlukumeza abazali. Ngakho kufanele sikubuke lokhu ngokufana. Uma kuyinyanga yentsha asibheke ukuhlukumezeka kwentsha, uma kuyinyanga yabantu besilisa noma yamadoda asibheke ukuhlukumezeka kwamadoda, uma kuyinyanga yabesifazane asibheke ukuhlukumezeka kwabantu besifazane. Manje thina ukuthi ngenyanga yamadoda sibe sikhuluma ngenyanga ezayo, singakhulumi ngenyanga esikuyona, sikhulume ngenyanga ezayo. Asikhuluma ngalenyanga esikuyona ukuthi madoda yini lenihlukumezayo, babeke inkinga amadoda engizingawaphathi okubheka emawe station uyovula icala. Uma uyovula icala ufika ubeka ukuthi uhlukumezekile ekhaya, unkosikazi wakho wenza ukuthi nokuthi kuke kubizwa uthini baba, awukhuluma ukusho kahle, kungabhalwa kubekwa ipeni lapha eceleni kuthi wawusho kwenze njani, kodwa usho ukuthi ngempela uhlukunyezwa indoda. Khona indoda ngempela ethi uyishawa unkosikazi. Nokhona amadoda aphila kabuhlungu, indoda engesiyindoda emzini kayise, indoda engasiyindoda ngisho enganeni zayo okuyizingane okuyiyona eziphethwe uyise ngenxa ukuthi icindezelekile. Okunye mhlonishwa okuyo emphasize la indaba yokuthi kuyenze kuthola ukuthi ingane ayikho into ehlukumeza ingane njengomzali. Yes, ingane ihlukumeza abazali kakhulu. Mhlawumbe ngibheka kuleso sigaba sokuthi iziphi izinto ozibonayo la khona obuka ukuthi abantwana bagcine behlukumeza abazali babo. Shenge nababukeli emakhaya, abazali njengamanje asencane amandla ukuba umzali phekwe ingane yakho. Ingane iyona esinamandla kakhulu ukunabazali. Abazali akekho namunye umzali othanda ukuthi ingane yakhe ifike phakathi kwamabili ekhaya.
kodwa ngenxa yokuthi ingane izona engathi sezinamandla kakhulu ingane ifika noma ngasikhathi sini uma umzali wangempela uma kuqhuma isibhamu ngaphandle kukhona ingane yakhe engekho endlini into yokuqala oyicabangayo ingabe usibani banuphi njengoba kuqhuma lesi sibhamu usuke ehlukumezekile umzali kodwa zona zikunaki ngoba zona zithi zidla ubusha bazo kuyabiyezwa kusenthe usibani bani ugwaziwe usibani bani usedutshuliwe yini ingoba abazali abanalo ilungelo eliphelele lokushaya umthetho omile enganeni zawo uma uthi uqinisa isandla uyejele uzoboshwa ngoba usuqinisa isandla akekho namunye kithi njengosopolitiki ongazange ayiwazi uswazi lomzali wakhe. Ngibheka kuleso sigaba sokuthi ama-politicians iwona abaneqhaza noma irole enkulu ekutheni angakwazi ukushintsha imithetho ngoba cishe lezi kuba imithetho elawula lokho. Ikuphi mhlawumbe iqhaza ongalibona kakhulukazi ama-politics nawe ingxenye yama-politicians eningakwenza uqinisekisa ukuthi imithetho le iyakwazi ukubheka zonke izimo neminxa yabantu ngokuphila ngokuhlukahlukana kwabo? Into esilimaza kakhulu ukuthi thina njengosopolitiki sibuka la kunevoti khona kakhulu. Kulelizwe lakithi abantu abaningi kakhulu abantu abasha abantu besifazana ngakho ke ingakho thina bosopolitiki engathi sincike kakhulu ngakulolu yahlangothi ngenxa ukuthi ibona abantu abaningi ngoba thina sibheka ivoti asibhekile ukuthi konakala kangakanani asikwazi ukumbe eqinisweni sine sikwaziyo ukuthi uma uzolahla abantu besifazana shothi uzoluza ivoti uma uzolahla abantu abasha shothi uzoluza ivoti ugcina usubalekela ukukhuluma iqiniso ngoba ufuna sime eqinisweni ukuthi ekhaya khona ubaba khona uma khona ingane labantu bobathathu umuntu nomuntu nomsebenzi wakhe ekhaya ofuna kawenza ubaba mayingenza umsebenzi wakhe kuba ubaba ekhaya uma enza umsebenzi wakhe kuba uma ekhaya ingane igcine ilungelo layo lokuba ingane ekhaya ngeke ibe bikho ingxabano ngiyakuthembisa shenge ngeke ibe bikho ingxabano uma kukhona ozofuna ukuwelela kwilane yomunye ingane ifuna kuba ubaba noma ifuna kuba uma lelo khaya ngeke kube yikhaya ngenxa yokuthi ubaba akasewuye ubaba noma uma akasewuye uma ngenxa yokuthi ingane sezinamandla okudlula abazali njengamanje asisho ukuthi ingane angisho ukuthi ingane ayihlukunyezwe kodwa ingane eziningi njengamanje nje ziyabahlukumeza abazali abaningi bakhetha ukuyihenga nokuyikhunga ngenxa yokuthi uhlukumezekile uhlukunyezwa zingane akayizalayo akakwazi ukuyikhuza ngoba sezinamandla enamandla sempelele yilokho engikushoyo ukuthi asibheke ukuthi ikhaya kuze kube yikhaya linabantu ufuna bebathatha kuyingane kube uma kube ubaba kodwa awukwazi ukwelela kwilane yomunye umuntu njengoba mhlambe sengiphetha ukuthi abona shenge lento yokushayisana kwemoto ayikho kuphela kuba khona imoto esuka kwilane yayo iye kwenye ilane bese kuthiwa imoto ishayisene kodwa uma imoto ingahlala kwilane yayo nale ihlala kwilane yayo azikho imoto engashayisana nasekhaya ngeke ibibikho ingxabano uma ubaba ezoba ubaba ahambe endebini yakhe kuba ubaba noma abe uma nengane beyingane ngeke bebikho ingxabano ekhaya. Sithokoza kakhulu ngesikhathi osiphe sona. Ngiyathokoza kakhulu Shenge. Mhlonishwa ukhansela ubaba uTL Kunene sikhuluma naye kusomlomo umkhandlo womzinyathi iGula TV, ma subscribe khona siyabonga kakhulu.